Mina nguNomfundo Mkhize oqhamuka eDurban, South Africa. 2018 Mandela Washington Fellow attached to the Voice of America Zimbabwean Services in Washington, D.C. Uhambe njalo umhlangano wena? Umhlangano wethu uhambe kahle kakhulu, besihlangene namanye ama-fellows akwi-Mandela Washington Fellowship. Sihlangene khona lana endlini zase Voice of America eWashington, D.C. Sakhuluma ngezinto eziningi ezithinta ama-fellowships. Umbuzo omkhulu akade ukhona ukuthi ngabe ama-fellowships ayawenza yini umehluko ezimpilweni zemphakathi eAfrika uma ama-fellows esebuyele emuva emakhaya. Ngiyacabanga ukuthi uphendulekile ukuthi yebo, thina njengama-fellows ulwazi lonke esilitholile la eMelika kumele silithathe siyolisebenzisa emakhaya, sifundise abantu abasemakhaya noma emaphandleni lolu lwazi bona abangakwazi ukufinyelela kulona eMelika, kepha thina esibe nenhlanhla. Akutshele ke Nomfundo ukuthi wena usuka lapha ke ulwazi lolu uzolusebenzisa njani? Ulwazi engilitholile kwi-PDE, which is Professional Development Experience, indlela zokusebenza zaseMelika. Ngifunde kakhulu ngezokuxhumana, kakhulukazi social media. Siyazi ukuthi Facebook live izinto esezinkulu, o YouTube izinto ezikhulayo, online media nje into ekhulayo, noma digital into ekhulayo eAfrika nasemhlabeni wonke jikelele. Ngithola ulwazi olukhulu eVoice of America Zimbabwe Services, ngifunda ngedigital. Lolwazi ke ngizolithatha ngibuyele nalo ekhaya, ngifundise ingane zasemaphandleni ukuthi kahle kahle ukhiye ulele ku digital ne technology ukuze sokwazi ukuthi sithuthukise impilo zethu, sikwazi ukuxhumana futhi nomhlaba wonke. Kube lo mbuzo okhulunywe lapha ke emhlanganweni wenu ukuthi mase ubuyela ekhaya ngani kuzoba le conflict kuwela labo sebenza lawo, wena uzophepha njani bona? Nangempela futhi umbuzo obalekile loyo, kanti futhi othusayo. Kuyimanje nje ngisalele amaviki amabili ngaphambi kokuba ngibuyele ekhaya. Ngiyasaba ukuthi uma ngibuyele ekhaya ngizokwazi ukuthi ngibuyele ngibe ingxenye yomphakathi wangasekhaya. Kepha ngiyathemba ngoba ngize lana ukuza kwamvele la kwangasikona ukuthi ngifuna ukuhlala eAmerica. Ukuza kwami lana kwawukuthi ngifuna ukuthola ulwazi engizokwazi ukuthi ngilibuyisele ekhaya, ngilekelele odadewethu nabafowethu abasemakhaya ukuthi nabo bethola ulwazi ukuze bezoyithuthukisa ngamabhizinisi, beyithuthukise empilweni yabo ngokwazi ukuthi emhlabeni wonke jikelele istandard sikuphi kahle kahle sokuthi wenze kahle noma wenze kangcono. So ngiyathemba ukuthi lonke ulwazi enginalo la, ngoba ngeke ngibe umuntu onomono ozoligcina kuyena, ngoba ngizobe ngivulelekile ukuthi ngilekelele noma nginikele ngalo kwabanye abantu, nabo bazovuleleka kumina, sikwazi ukuthi sisebenzisane sibambisane. Wena uzayenzela labantu? Enye into engizoyenza uma ngibuyele ekhaya, ngifuna ukuhamba ngibuyele komasipala, local government, sibambisane ekutheni ngihlangane nabo, sithola ama-computer emahholo la ngizokwazi ukuthi ngilekelele abantu abasha abasemaphandleni ukuthi be-applyele le opportunity yeMandela Washington Fellow. Ominye imbuzo ephumile namhlanje ukuthi abantu abasemaphandleni abakwazi ukufinyelele kumathuba afana nalawa uMandela Washington Fellow ngoba mhlawumbe abanawo ama-computer, i-technology noma mhlawumbe abanalo ulwazi ngako. Ngakho-ke ngiyaqiniseka ukuthi inyanga ka-October ngizoyisebenzisa ukugqugquzela abantu abasha nokulekelela abantu abasha ukuthi begcwalise ama-applications for 2019 Mandela Washington Fellowship.